Alright, ake sibingelela kubunalupho kufinyelele khona ezobuciko media and production. Namhlanje sengihambe ngabamba 9 insizwa. 9 insizwa bafowethu. Sawubona mfowethu. Mfowethu hamba kanjani? Uyaphila kuhamba kanjani? Siyaphila mfowethu, ngabe usuzwile. Ngiyazi vele abaningi bayakwazi kodwa ngifuna ukuthi makwenzeka kube khona oqala ungena kuleli page abe siyayibuza thuba lo ngikhuluma nawo bale insizwa. Ithole ndidane loku specifihle ongagcina ohola amageza amahle phinde futhi ahole lona ithole ndidane. Sebenzisa amaqamba awuthu. Nasiya. Mfowethu, umsebenzi wakho siyawubona uyalokhu ukhuphuke njalo empilweni zokuxhumana. Ilokhu ishilo nje, ilokhu ishilo. Hey, ongiphathelile ukuba ithozi. Intombi zamalunga. Mfowethu. Mfowethu. Lo nyaka udinwe yini awungitshela? Mfowethu yazi ukuthi kodwa kwesinye isikhathi mina uma nginotice kahle kahle unyaka nonyaka ngiyokhipha phezulu ku nento ezoba nomehluko ngaso isikhathi kuyakhuphuka njalo. Ngisazokhuphuka futhi ngiyabona kulokhu ngathi ngibona ngathi ngiyakhulu anazi ngiseza nokuyo ngaphezulu. Ufuna ukusikhombisa indidano uqobo mfana. Futhi impela ke kulokho hayi. Uyiyona ngqo. Ngiyimpela nge-street hayi lapho impela hayi lapho impela hayi. Lalela ke mfowethu sila kwi-briefing empucuzeko namhlanje. Sesifica indaba ezimnandi. Thiwa lo nyaka owendidane. Ithini kuwena leyo nto? Itheni nje kuphuma lawo manje? Mina engisho nje lo nyaka nge-29 loba nje kuthiwa impucuzeko ndidane festival. Kusho ukuthi noma singathi impela ke kuzoba kwenze into enkulu kakhulu kodwa futhi ngathi ukuthi ngifuka iphahla kancane ngesikhathi ngangesokhuzini abantu ikade belobebuza ukuthi yini lento akasithembisa yini lento akasithembisa yona naye isivelile lapha kuyoba kuusuku olukhulu lempucuzeko kuba kuhlonishwa ngakhona ubaba kahle kuba kuyimpucuzeko nje engobaba. Mfowethu uzalwa iqhawe ufika uba iqhawe uphinda ufica indaba ezimnandi kangaka ngobaba wakho uthiwa ubaba wakho mfana wenza imanga wake wenza umcimbi engemhlelo umcimbi uze wahamba baba wakho emhlabeni engenawo wakho umcimbi angithi lokho kusingakubuza kodwa manje nayo impucuzeko ithi namhlanje izomhlonipha yini ongasithembisa yona mhlawumbe eminyakeni emithathu ezayo ngegama lika baba wakho. Okokuqala nje ngingaqala ngibonge nje kakhulu kuba umcineka ngendlela yakholelwa kakhulu ngoba kusho khona ukuthi ukukhula akakwaziyo nathi singakwazi bese ngibuya kulokho njani umbuzo wakho into engakushola kuyona ngimfowethu ukuthi sizoqhubeka ngesibambe kanje futhi sizoqhubeka sephezulu uqhubeke sibambe njengoba sibambile senzele nje abantu izinto ezimnandi mhlambe kuba khona nathi sithi mathi kuhlela kube segameni lamageza noma egameni kaMtshengiseni noma egameni lethu ziningi inhlelo esisabhekana nazo hlahle ngoba sihleli asilele ayifana wabona ukuzalwa yiqhawe ebese ufika kulesi sikhathi ofika kusona bangimukela kanjani abantu bangimukela ngokwegama lokuthi wawuzalwa yiqhawe noma bangimukela ngokusebenza kwakho esikhathini samanje ukuba kuthiwa bangamukela ngokuthi ngangizalwa yiqhawe mhlambe ngabe angekho nje amanje la engikhona into engayisho nje bangamukela ngokuthi ngangizalwa yiqhawe bephinde bengamukele nangomsebenzi engiwenzayo nangokuyikhandla kwami ngendlela engenza ngakhona. Ngicathi nje angifaka ngemqondweni kakhulu ukuthi hayi mina ngizalwa yiqhawe ngagxila nje emsebenzini ngathi into engagxila kuyona kakhulu ngathi leli gama engaka leli engilibambile lingaphe kwami futhi ngiyahlonipha futhi ngiyalisaba kodwa ngizomela. Hayi usuqedile mfowethu kuze ngiqabisele ngethende bese ngibheka kwela kithi eFriday ake ngikubambe la ngifuna ukuthola ukuthi mfowethu mangathiwa nikeza iyalo umuntu oza ngemumva kunomuntu manje ozalwa yiqhawe kunomuntu manje obuka ubaba wakhe enza kahle endimeni ezisibabona bekhona benza kahle endimeni okuthi umuphi iyalo nama challenge enihlangabezana nawo ezingane zabaculi. Iyalo ngizokuqala mina ngoba mina okungisebenzelayo ukuyibeka phansi nokwazi somunye umuntu nokuhlonipha lo msebenzi engiwenzayo ebese ke emva kwalokho bese mina sengavile ngayitshela ngisicela ukuthi ayikukho la ngizohamba khona yonke into ibelula yonke into izoba nzima kodwa kufike lapho ngifisa ukuthi kufike khona lama ngisaba kusekhona la ngibambeke khona kusho ukuthi amandla ami wakafiki la futhi ngomnqobo futhi yami. Mfethu uyihlela kanjani njengomculi uthola ukuthi uyihlelela isikhathi sakho somsebenzi kunomsebenzi owenza private noma uphole nje emculweni kuphela qala?
kukhona nje engikwenzayo okuseceleni kodwa futhi ukuhamba okuyikhona ukuhamba kakhulu mina ngahlahle emqondweni indawo yomsebenzi umculo kaMaskandi njengamanje engisebona nje sihamba phambili. Engifuna ukukuthola uyihlela kanjani ke wena njengomculo uthola ukuthi uyayihlela ufuna ukuya e-studio kodwa futhi nakho ngalawo banje umsebenzi oqondene nomlungu. Umlungu angimsebenzi. No, okay. Angaze ngimsebenzi nomlungu kuba nje lokho nje engibambe engibuye ngikwenze eceleni okwenza ukuthi ngingabheki umculo kuphela ngoba nawo umculo nawo udinga yamasenti phakathi. Phezu kwalokho uyihlela kanjani ke wena uyihlela kanjani ukuyinikeza isikhathi salowo msebenzi nokuyinikeza isikhathi sokuthi ngumculi kufanele ngestudio kufanele ngibhale ingoma kufanele ngikhiphe yonke leyo kuba khona la engathi ngifike ngiqophe khona mhlambe kube lokho ukuthi mhlambe ayaqopha vele ngeke ngumculi mhlambe kuthiwa kuzophela noma ivini mhlambe ayikho noma ingoma eyodwa mhlambe ngiqopha kodwa mase kuthiwa ngiyestudio ngicabanga ukuthi ngiyeka yonke into mhlambe leyo nyanga into ngiyeka yonke into akungibhekane njengamanje estudio ngiyenza iqala estudio njengamanje ukuthi okay nje manje kumele ngime la ngina kanjani futhi kufika lelo suku vele sengiyimani sengiyayazi into engiyoyenza. Mfowethu bye indidana ekhipha kabili ngonyaka uyasithembisa na ukuthi ungase ukhiphe kabili ngonyaka. Ukhipha kabili nami ngonyaka kodwa nje manje esangishaya kusamanje kodwa njengamanje mina ngikhipha amagezi ngiphetho khipha amagezi kusho ukuthi usahambe enyathelweni bye. Hawu ngisengizama impela nje ngisesekulayini